Sihle ubonile impilo yangaphakathi futhi waphila nabantu nangaphandle nangaphakathi kuthiwa thina abantu besifazane ke sithole sesingama victims angazi noma igama eli-right yini leyo lezi zinto ezenzeka ngaphakathi mhlawumbe siyasebenziseka kuthini okwakho ukuphawula ngendlela ke noma ngokwe-experience. Ngokwami mina ngingasho ukuthi abantu abama-target kakhulu ibona abantu besifazane ejele ngeke uzukwazi ukusurvive uma engekho umuntu wesifazane even if noma kuthiwa akekho eduze kwakho ejele ke kunezinto ekuthiwa azivumelekile kodwa siyakwazi ukuba nazo futhi iqiniso ke lele ngeke silibalekele uma ethi umuntu azivumelekile zibuza ukuthi njoba kuhleze kuseshwa kutholakala ama cellphone kutholakala izibhamu kutholakala ama drugs nazo zonke lezi zinto zisuke zifike kanjani kusuke kuyisimokolo ke leso ke uma kukhulunywa ngesimokolo sokukhokhele umuntu othile ozokwazi ukwenzela into ukuthi igcine ifikile kuwena noma akutholele into ukuthi igcine ifikile kuwena la ngiyakhona ngiyala ekuthenini osisters ba ama targets kakhulu because uyakwazi ukungena ku Facebook masune phone yakho uyishelele nje osisi and ne experience iya ngokukhula because usukutshela ukuthi lalela ke sejele la uboshiwe la umuntu umenza ukuthi wesifazane blocker leyo nto leyo uboshwe kabukabi la ukuthi wena ungazodlala umuntu akutshela ukuthi uzokuthengela igrocery ye1000 mangabe ekuvakashelile noma ehluleke ukuthengela i-airtime ya R100 blocker lo muntu bakhona ko sisters ke abanesibindi angazi odo sithe ngaka umuntu uyithatha ukuthi athi sebenzela umndeni wakhe kodwa uthatha u30% unikeze siboshwa every month futhi bungena i-account ejele ayo awusona isiboshwa ngokusemthethweni umuntu uzozibuza ukuthi ama-account afika kanjani kuba khona isikhathi la kufika khona uHome Affairs uzokwenzela abantu abangenayo ama-ID namabhenki nawo ayafika nazo zonke lezo zinto then bese kubeka ngokuthi wena uzoyisebenzisa kanjani kahle kahle intention sokuthi uma kufika ifamily izokuvakashela kukhona imali ezokunikeza yona igcinwe lapho kulolo khadi lelo kodwa ke manje thina besiyisebenzisa ngendlela errong yokuthi ungitransferele u10,000 kwi-account yami kodwa mase ngiphuma sengikhohliwe wena kube ngathi nje angizange ngahlangana nomuntu ofana nawe usuyasala manje une-stress unazo zonke lezo zinto ikhona i-incident whereby usisike sakhuluma naye sezimshaye kakhulu iziboshwa ezihlukahlukene kodwa uma uthi uyalandelela ushawa abantu ababodwa ngathi manje ngiyacalculate nje cishe 180,000 imali esimlahlekele kwaze kwaphoqa ukuthi akahamba yo reporter kulona kwelinye lamajele ama efika kulelo lamajele wa reporter kusho ukuthi case yakhe ke kwathi kuba ngconywana even though namanje zikhona izinto ezenzakalayo ezingekho right yabo because umuntu ehleze sixoxa naye now and then uyangibikela bese ngimtshela ukuthi hayi enza ukuthi kanje akekho umuntu onolimi elishelela nje ngesiboshwa isiboshwa sikwazi imfethu ukuconvince wenze into kade unga-expectile ukuyenza ithi ibuye ingqondo ibuye sewenzile uyacabanga nje usuke e-Eastern Cape uze KZN uzobheka isiboshwa uyafika la usithengela igrosa ngo-3,000 uyaphinda futhi ushiyela u-3,000 umbuzo uthi ekhaya njengoba uzonginikeza 6,000 yini oyenzile ngalo yini oyenzile before uzonginikeza leyo mali ngokubuka kwakho njengomuntu osekhona ke la ngaphandle ngabe yini cause mawubuka is it because singabantu besifazane si desperate for ukuthandwa noma indlela mhlawumbe izimo kuzokuthiwa umjolo uyanisa kuyabheda impilo inzima ingoba mhlawumbe sifuna kahle lamagama ahamba nobomnandi yini konakelephi mina ngingathi it's not about ukuthi umjolo uyanyisa nazo zonke lezo zinto njengamanje
sinenkinga la ekhona singena kuma relationship with ama benefits. Umuntu uthi mayengena ku relationship usuke expecte ukuthi ngizothola something kuyona le relationship. That is why kugcwele ama divorce amaningi kangaka. Umuntu uyangena manje emshadweni after mhlawumbe u2 years noma unyaka useya divorce usephuma nezimali. Uthola ukuthi omunye bengingayona intention yakhe. I-intention yakhe ukuthi akwazi ukuthola imali ukuthi akwazi ahamba olobola umuntu amthandayo. Izinto ezenzakalayo ke lezo. Ngafika mina ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda uzuhlanye ngami usho yonke into unginikeze izimoto zakho. Uma ngihlukana nawe ngihambe ngiyozijolela nomuntu engimthandayo ngemoto yakho. Unginikeze imali ngiyayithatha imali ngiyayibeka ngilobola umuntu engimthandayo ngemali yakho. After lokho mina nawe sesiyahlukana vele sengiyithola into ade ngiyifuna. Kubalekile ukuthi ke qaphela umuntu wesifazane ulapho ngasekhaya ukuthi qaphela izinto zenzeka. Asiqhubeke sihle waboshwa waphuma. I-society ikwamukele kanjani? Yo, inzima ke le. I-society ukuze kwamukele kufanele kube wena ozokwenza ukuthi i-society kwamukele. I-trust iyasetshenzelwa ke sisters, angifuni ukuqambela amanga. Kufanele uziprove kuwena ebantwini ukuthi wena usushintshile. Kodwa ke into irritate kakhulu ukuthi even if ungashintsha kangakanani abantu abakholwa ukuthi ushintshile. Enye yezinto ke ama challenges esinawo uyacabanga umuzo rejectwa abantu ohlala nabo, how much more abantu bangaphandle. Ngikhuluma ngabantu okhulele kubona. Uma bekubuka bakubuka njengomuntu oyisigebengu onjanjani oyirapist nayo yonke leyo nto. Kodwa usuyishintshile impilo yakho. Bayasho ukuthi awubani bani usengcono kosha kacima njani kodwa isigebengu ngeke uzusithembe. Yabo nje le nto le ayenzi sense kumina. That is why ngithi ugovernment kuzomela akazame nje ukwenza izinto ngenye indlela. Abasinikeze umsebenzi noma kuthiwa umuphi umsebenzi sibe under supervision. To avoid ukulokho singena siphume ejele singena ejele because akumnandi. Kunabafowethu la esisike sahlangana nabo abanye abasemajele uthi yamuza umuntu uzokutshela ukuthi mina mfethu ngangena ejele ngingakwazi ngisho nokubhala ngafunda ngawuphasa kahle umatric ngenza wonke ama skill akhona ejele ngafunda o-N1 kuya kubanibani lephezulu benza ilona zonke lezo zinto kodwa uma isengaphandle uma isizama ukuhlanganisa impilo ayihlangani because abanye abantu bazomtshela indaba ye-criminal record nani zonke lezo zinto then ugcina usubhora kusubona ukuthi because akekho umuntu mina ofuna ukuzi associate nami. Mina into engiyazi kangcono ukuphatha isibhamama ngiyobamba imoto emali. Angibuyele kuyona imoto emali. Mina into engiyazi ukuthatha i-computer ngenzele into engiyazi kangcono. Angithathe yona i-computer ngiqhubeke ngenzele into engiyenzayo. Then ke lapho umuntu uzoloke ngene ephuma. That is why kugcwele re-offender kangaka ejele. Abanye babo bangena ngezizathu babuyela ngezizathu ezithile. Ijele nje badinga ngisho ukuthi liyamkhanda umuntu futhi umuntu limenza isilwane. Kunomuntu okwazi ukuphila ngaphakathi ejele ondla umndeni ngaphandle. Kodwa uma ngabe sengaphandle athi mayifika ngaphandle impilo yangaphandle akakwazi ukuhlanganisa akakwazi ngisho nokuthola u5 kodwa mengaphakathi uyakwazi ukulala ne1000. So uzobona umuntu ayingeke ngcono ngive ngihambe ngengaphakathi kunokuthi ngihlale kanje because la ngihlula ngisho nokuhlanganisa u5. Impilo ijulile impilo inzima inzima sehle because yazi obunye umuntu uzothi hayi bafethu kanjani uyabo because ezinye zezinto ezenza ukuthi abantu bagcine benza izinto ezwrong negcina zibelula ukuthi bagcine sebesemajele. Ngifuna ke sibuke sihle ngokuthi ke njengamanje kwanzima ukuthi umukele. Bakhona namanje abasashoyo ukuthi mhlawumbe uyisiboshwa mhlawumbe uyisigebenga usoze washintsha. Wena ke ezusihle I'm sure manje ukhulile unabantwana and everything. Yini othi
mina ngiyayifuna njengosihle sekudlule konke sengiboshiwe ngajika ngabuya ngazophila. Engqondweni yami kunalento ethi in fact ngisenze research because angifuni ukuqala into engekho sure ngayo. Ngisho ngalento engifuna ukuyenza but I foundation yayo ngifuna ukuba nesure ukuthi mangiqala ngiyakha lento noma ngiyenza lento izobasiza yini abantu. Ngisenze research yokuvula iNPO kodwa le NPO le izobe yenza izinto eziningi. Ngike ngakhuluma ngokuthi uyatshala uma ngabe sekufanele udle uhamba uyothenga kamakhelwane. Sinama graduates ayinqwaba kabi la ahlele emakhaya. Akukhona oyedwa okholelwa kuona lama graduates. Uzokutshela ukuthi umuntu awunayo experience. Siyavuma unayo experience kodwa uyakudinga. Umbuzo uthi uzoyithola kanjani experience if bengakunikeza ichance yokuthi uziprove ukuthi wena umsebenzi uyawazi ngoba ufundelile lo 7 years noma leso sikhathi leso suke usiyele uyesona euniversity. Yabona mina into engiyaziyo mina ebantwini abawu10 ababoshiwe baphuma benazo lonke uhlobo lesitifiketi esikhona ngaphakathi. Mhlambe babili noma oyedwa obenenhlanhla ukuthi asebenze. Into esile. Same things applies nakuma graduates nakhona ebantwini abawu10 mhlambe bawu4 abantu abasebenzayo. So mina la ngikhona le NPO ngifuna kube youth development. Kodwa ayizofocusa ku youth development kuphela, izofocusa kuona wonke umuntu oneyinkinga. Njengamanje ngiyahamba ngiyabuka zonke izikole ukuthi lesi sikole sinenkinga ekanje. Yini esingakwazi ukubasiza kuyona? Isikhathi esiningi izikole eziningi igangsterism iyona ke engenisile ezikoleni. But labantu balokhu bephakamisa lezi inombolo 6 no 8 abazinani ukuthi yini lento abayiphakamisayo. Basafunda umuntu wazazibize ngegama elikhulu ukuthi uyalibuza leli gama ebantwini abayaziyo lento. Akutshela ukuthi akekho umuntu ono19 ongazibiza ngaloyo nto ukuthi athi mhlambe let's say ngenze example athi ucameraman eno19 ukuba ucameraman awuyingeenyawo kuyiwa ngemsebenzi yendoda ukuthi ufike kanjani lapho. Mase uyambuza lo muntu mfethu uyayazi lento okhuluma ngayo akayazi nanto akhuluma ngayo. So kahle kahle intention ukuthi sishintshe abantu indlela yokucabanga, sisize nabafundi esikoleni. Akhona ama graduates from grade 10 kuya ka grade 12 abenza imath, iscience, accounting mhlambe namanye nje ama subjects abangaba nenkinga kuona. Sibalekelele to improve ama results uma ngabe kuphela unyaka. Kwezinye izikole azinawo ama computer. Ikhona indlela engicabanga ngayo ukuthi mangase kuthiwa approach abantu ngendlela eright bangakwazi ukuthola ama computer. Kodwa uma ngabe sekhona lawo ama computer esikoleni awazosetshenziswa nomba, kuzofanele umuntu nomuntu aziprove ukuthi yena uyadeserve ukuyifunda icomputer. So beka i-time frame ukuthi ke sifuna ube nama marks amangaka ukuze ukwazi ukattend iclass nazo zonke lezo zinto. Bese sifundisa abantu noma i-youth especially ukuthi kusho ukuthini ukuba umuntu wesilisa, kusho ukuthini ukuba umuntu wesifazane. Yini oyibhekayo uma ngaba uapproacha umuntu ommisa emgaqweni uthi sisi ngicele uma ngifuna mina nawe sibe simbatha ingubo eyodwa kwezothando. Usuke ubhekini wena umuntu wesifazane yini oyidingayo noma amapha ama qualities owadingayo kumuntu wesifazane, umuntu wesilisa ongashada naye noma obonayo ukuthi ungakwazi ukuphila naye impilo yakho kuze niyohlukaniswa kuva zonke lezo zinto. Bese ke sibafundisa wonke lama programming wabalo enga management nazo zonke lezo zinto. Sidile nalo lonke kuhlobo leinkinga because ziningi inkinga la ngaphandle ezikhona. Nayo yonke leyo nto ama graduates azosolekelelana nawo
sizama ukuthola amafandi nazo zonke lezo zinto ukuze yonke into yethu izoba right, because njengamanje awukho umsebenzi kuthiwa kufuneka le experience. Kukhona i-social worker elihleli ekhaya. Uma ngasithatha i-social worker lelihleli ekhaya sizolifaka kwi-organization lizothi mali apply kwezinye indawo selinayo i-reference right ukuthi likwazi ukuthola umsebenzi. All right. So I guess ngasabaphathelana ngifuna ukubuza something njengoba usho ukuthi benisebenza ngemali kakhulu. Iphi imali yakho? Mawuboshwa i-state siyayithatha kwenzakalani vele? Siyabona ukuthi yashiya abantu bene-stress bonke abantu abaningi because enye yathathwa amaphoyisa enye yadliwa nje omunye wabangani bami engangiyitshela ukuthi uwumngani. Engingakusho nje kwakuplaza minus u10M eyayigqitshiwe. Yebo. But ngaphandle kwasekhaya. Ithi ngixoxele into ongayazi sisters, uyazi ukuthi angithi sibo stand secamera ukuthi simi kanjani njengoba simi kanje lapha phansi sine lento erabhe evulekayo evalekayo. Ungakwazi lokuthatha u2000 ugoqa upush ufake lapho uvale kanjalo bese uzithulela. Amaphoyisa mayefika ezosesha ngeke azayisesha icamera noma istand secamera. Uzithulele wenze zonke lezo zinto. Mina ke imali yangisiza ukuthi ngikwazi ukuphuma ejele. Yileyo mali engangiyifake kanjalo etafuleni ekhaya. Iyo ke imali mfethu eyakwazi ngikwazi ukwenza appeal ngenze zonke lezo zinto. So what I'm trying to say is kuyenzeka ngesinye isikhathi ugange kodwa ungenayo vision noma ipurpose yalento oyenzayo. Ugcina ngokuthi hayi mina ngiyakwazi ukugibela noma luphi uhlobo lemoto engilithanda ngesikhathi engisisandayo nayo yonke leyo nto, kodwa uma ngabe sekuphela zonke izinto zakhe ziphele nje njengamazolo nje eshiswa yilanga kwaba nje into kanjalo nakumina. But anyway sometimes nokuthi mina kwaba right ukuthi bayithathe bisale ngingenalutho khona ngizokwazi ukufunda kuwona wonke amaphutha engikwenzele, because if mhlambe bekuthiwa abayithathanga ngabe ngenza ezinye izinto mhlambe eyibheke eceleni nayo yonke le nto. Ngibuyela emumva kulento yokuvusa abantu abangasekho. Ngalesa sikhathi siyenza sasizibona senza into right ngoba sifuna ukuphila, kodwa uma ungabe usuhleli phansi usubona ukuthi hayibo uzama ukurectify ama mistakes owenzile, uyabona ukuthi yazi kunabantu bebehlukumezeka kodwa mina bengingaboni. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi nazi kahle ukuthi ubaba wale ekhaya una 10 years ashona noma ngaphezulu ka10 years kodwa kufika amaphoyisa azomfuna ukuthi ucommittee crime noma unecala le-fraud kunoma uzothengiwe zonke lezo zinto. But enye into engingayisho kulesikhathi esiphila kusona njengamanje ngoba i-technology ishintsha every day. Kunezinto abantu abangazi understand. Mina yuthu say emntwini if ufonelwa umuntu ongamazi ekutshela lonto asuke ekutshela yona ethinta imali abesefuna ukuthi wenza ama verification, i-address yakho, ID number yakho, account number yakho na yonke leyo nto, ubomtshela ukuthi ucela kunikeze address ase office umbone singaza idrop in phone, because sometimes uzothola ukuthi ufonelwa nje vele iprofile yakho isisizandleni zabantu abarong. Phela bafuna ukwazi kuba neshow ukuthi uyena lo muntu esimshayayo noma sishaya umuntu orong. Ubese uyavuma wena lapho wayigcina unemali usuyafika ebank awusenamali. Ake sekuyakho nebank ke leyo thini ilungisa kanjani angiyazi ke noma iyalunga noma ilungile. Okunye engingakusho ngiyazi ukuthi kuyimfihlo kodwa ngiyafisa kube ngathi i-treatment esiyitholayo ebank ifane neyabantu abaphezulu. Abantu abaphezulu mfethu isecret lengishoyo. Kunento ebizwa ngeprotector. Umuntu ofana nami nawe ngeke azabe nalo lo card nalo yonto lase bank.
kodwa umuntu omunye ongafani namo ngokwelevel yempilo noma kwelevel yemali unayo iprotect. Akulula ukuthi uvele uyintshontshe imali yakhe because into yakhe iprotectiwe ngendlela ethile. Mhlambe bengangcono mhlambe kuthiwa nathi siyakwazi ukuthi sibe nayo leyo nto, lo 500 rand onawo ebank ungakulahlekeli kalula. Kunzima ukuyicracker leyo lontuzana because sometimes abanye umuntu ufike kwi-ATM enze ezolontoza ezofaka ikhadi lakhe, alifake ikhadi lakhe ashaya iphini, after iphini kuzofuneka icode ethile yaziwe uyena yedwa. Leyo nto leyisuka ine protector ke leyo masifuna icode ethile ukuthi into zakho zivikelekile. So I think ukuthi mhlawumbe masithiwa sonke asibe nayo ngacishe kuba ngconywana. Even though kukhona ke cyber security company asikakuqedi ukuyenza, we are almost there. Nakhona futhi sizodinga abantu mase siqedile sohamba nje ema-university sofuna ama-graduates sibalance si-gender nazo zonke lezo zinto. Ijule kakhulu ke yona ke. We are not saying ukuthi ngizobe kanjani lento ukuthi sizobuqeda ubugebengu, kodwa singakwazi uku-eliminate i-status sobugebengu because siya understand that in the system ukuthi umuntu uhackwa mangabe kwenze njani. Kuzoba khona ama-service angafani, kuzoba khona ama-service a-public, kube khona ama-service a-private nazo zonke lezo zinto because siyazi thina ukuthi yini eyenza ukuthi umuntu akwazi ukungena kwi-system yakamasipala aphume nalento aphuma nayo kube ngathi akwenza kangalutho. Sazi kahle. So thina sinendlela yethu esizokwenza ngayo izinto ukuthi kube ngconywana, but sizodinga abantu abazosithemba la sikhuluma ngemali. And i-most yethu abenze lento abakule cyber security bebentshontsha imali, kuzoba nzima ukuthi basithembe. Kodwa ke into esigarante ngayo we know ukuthi kuzokwenzeka. Sizokwenza nama-practical nazo zonke lezo zinto nje kuzoba kaningi, but kuzobe ihlukene kaningi because uma sikuqasha wena wazi ukuthi ugadile imali, kodwa emva kwakho khona enye into eyenzakala ungayazi wena. Nomunye osemva kwakho kukhona enye into angayazi yena. Mhlambe bangaba babili bathathu ke abantu abazokwaziwa, but abaningi ngeke bazobe bayo-anonymous ngezathu ey'thile. Mangikhuluma ngezathu ey'thile kukhona abanye abantu ebebefunwa abantu abathile ukuthi babahekhele abantu abathile, abanye bebefuna ukuthi kwenzeke izinto ey'thile. So manje asikwazi uku-expose wonke umuntu la ethimini because kunabanye abantu abafunwayo amaqembu ezepolitiki. Kuyazi ukuthi amasike sathola usihle yonke into yethu izoba right, masike sathola usibanibani yonke into izoba right. Kunabantu mfethu abake bafikela kuthina kuthiwa siceleni isihekhele i-account kasibanibani, sifuna ukuthi nje ashayeke phansi nazo zonke lezo zinto. Ngesimo sokuthi siyabona ukuthi lento ayikho right, nayo lo muntu uyaphila uyasebenza lapha la yasebenza, akayixoshelwe ngephutha lakhe, hayi ukuthi kuze kube khona umuntu ozohamba ugubhulula zonke izinto zakhe azenzayo ebomnyameni. Yonke into inesikhathi sayo, so ziningi izinto esifuna ukuzenza, but ke it's a matter of ugovernment noma i-community or i-society iyabhilivela yini kuthini, noma iyabhilivela yini kulabantu abama-graduate abahlezi emakhaya. Mina ngi-understand ukuthi ungathi umuntu akafunde u-19 years wonke esikoleni, kodwa ekugcineni uzomtshela ukuthi akanayo experience, kodwa uyamazi ukuthi uyakwazi ukukhanda ikhamera. Uzoyithatha bi-experience noma uzozibona kanjani ukuthi uyakwazi ngempela ukuyenza ikhamera if wena ungamnikezi ithuba nazo zonke lezo zinto. No, ijulile sihle uhlelo olubukela Inside My Story. Sikhuluma ke noSihle Ntombela. Sihle asivali ngiyazi ukuthi inde futhi ijulile, kodwa ingithusile le ya 10 million. 10 million
ngendlela ngiyabuka nje ukuthi ngendlela izinto eziyona kodwa ke okay asidlule. Ngifuna sibuke le okhuluma ngayo yokuthi ayikho into engingayazi and ayikho into ongayazi ethinta imali and uyazi ukuthi imali sonke siyayidinga wonke umuntu uyayidinga imali. Mhlambe njengosihle ngiyazi usudlulile usubuyile ke kube khona izimo la engicabanga ukuthi noma ngeke ngize ngeqinisekise but I'm sure mhlawumbe bakhona abanye abakwenzayo nawe into wagcina uyithola abayenzayo lo msebenzi wawenza wagcina ukuthola usejele. Akuze kungenzekani kube khona abantu abazokubuza ukuthi mfethu ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kwenzeka kanjani. Do you help them noma nje uthi nje sengaphuma lapho noma mfethu athi nje ngizokunika noma 10 million. Uthi ngisho kanje angibe kanje. Bakhona abantu abahleze befika kumina even nalabo abasibophayo bakhona. Omunye umuntu uthola ukuthi babambile abafowethu kade bezenzela into yabo bafika nomshini bafuna uoperate ozoba operatela umshini because isuke yonke into bebanjwe nayo. Then ke ukwazi ukuthi wenze uphinde ubuyele kuyona loyo nto because labantu angenza example ngamaPhoyisa angikuze wathemba 100% because yebona abakubopha ekuqaleni namanje futhi kusangenzeka noma yini. So kuba khona izikhathi la ubona khona ukuthi temptation iyafika kodwa ubuye ukukhumbula ukuthi mina ngatshela ukuthi moko wayenza lento sizokwazi ukuthi wena nanokuthi impilo ke nje yasejele ayikho mnandi ayikho into ebhlungu njengokuthi ubone kunqonya umuntu ikhanda lakhe lihambe le ngezimo zasejele noma ubone umuntu inhliziyo yomuntu emnanga bengazi inhliziyo yomuntu kodwa ngayibona lapha ngaphakathi. So lezo zinto lezi zibuye zivuka ukuthi uma ngifika lana manje ngiphinde ngiboshwa futhi ngizophinde futhi ngibone izinto ezikanje and ke futhi umuntu oboshiwe angimfise nangelilode la ngokuthi akahamba ayoboshwa kule ndawo esasikuyona thina because ayikho right. Yabona ijele la uzotshelwa khona ukuthi wena njengomphathi utshela ukuthi awukwazi ukusitshela loyo nto ngoba wafaka iCV ukuzosigada thina sizanga ngeCV la imisebenzi ezandla zethu esibekela senza noma yini esiyithandayo. Uma ungabona uzokwenza lento thina singayifuni makwenzeka noma yini la ejele ungasibuza. Yabo ziningi izinto ezenzakala ezinye izinto ke kufanele zisimazenza phambi kwakho ushaye ngathi awuboni obuzibona ushaye ngathi awuboni anishaya amaphoyisa nonke endlini enibuza ukuthi lento ifike kanjani. Uma uyazi ke wena ke uze wazi ukuthi intambama hambile wena ngoba azobe sengasekho amaphoyisa azobe sekusela ujele oyedwa noma ojele ababili abafana nama security abamonithayo nje ezindleni ukuthi isimo sakhona simi kanjani abanakey abanalutho. Makufa umuntu la uyoza thathwa i-team ezofika ekseni. So zonke lezo zinto zikwenza ube ne-throw uyadla imovati yakho usudla into enamaglass kuphele kanjalo ngawe ejele. Uma usejele ubheke i-ID yakho ufike ngayo ejele. Mangikhuluma nge-ID ngikhuluma ngalela script ilokhuzana i-document abasuke bekwenzele yona ene prison number yakho nesithombe sakho nama fingerprint yakho ubhekana nayo okunye nokunye uzokubona ngendlela once wakhuluma izinto ezingakudingi ila uzobona khona ukuthi ijele into enjani. Mhlawumbe ke sesikudedela sihle umlayezo onawo nje kubantu bonke obukele iSelect Africa TV ngohambo lwakho izinto oyibonile nangempilo nanethi ke mina njengosihle nasi sifunde ngisifundile empilweni ofisa nomunye umuntu asifunde. Isifundo sokuqala ukuthi uzomela wamukele isimo sokubhekene naso ngaleso sikhathi. I know ukuthi kunzima ukuthi usamukele leso simo osukubhekene naso ngaleso sikhathi. Then whatever yenza ungayenzela abantu. Enza into yakho ungabe nandaba ukuthi abantu bathini. I know ukuthi khona abanye abantu abathi mebesibuka senza lama interview esiwenzayo bese beyitshela siphorekile asiporekanga. Nhlobo asiporekanga.
it just that nje sibenzela ifavor yokuthi bazi ukuthi kunezinto ezinje ezenzakalayo emhlabeni. Yabo usuyazi ukuthi umuntu uzokwazi ukubona ngoba sinzi i-awareness kahle kahle lesiyenzayo. So ithi lento umuntu mayemile kwi-ATM eyokhipha imali uyakwazi ukubona ukuthi le ATM le kuyasetshenzwa kuyona angiyikhiphi imali la. Umbuzo uzothi ngizobona kanjani ngingazi. Uma ungafuni ukulalela lezi zinto esizikhulumayo ngeke uze wazi. Uzibuza ukuthi hayibo lo muntu imali yakhe iphuma kanjani ufaka kanjani ikhadi la eBria Center kodwa imali yakhe ikhishwe eMega City. Uma ungafuni ukulalela lezi zinto esizikhulumayo ngeke uze uyazi yonke leyo into leyo. Hayibo kwenzeka kanjani ukuthi ngithi ngiyafika ebank ngiyafika lapha ngiyaginqa isystem iyangirejecta kodwa zonke izinto ezami. Uma ungalaleli izinto esizikhulumayo ngeke uze uyazi yonke lento of which lento le asiborekanga kahle kahle. Sizama nje ukuvula abantu amehlo. We know ukuthi ke under circumstances ke kunabanye abafowethu ke nosisi abasaphanda la ngaphandle bacabanga ukuthi sibavalela ama-angle nazo zonke lezo zinto. Akunjalo umuntu wenza into ayithandayo ngesikhathi esithandwa yena kodwa whatever yenzayo uze wazi ukuthi ekugcineni inama outcome akhona angaba mahle angaba mabi kuningi. Mina umuntu kade ke sibona ke izinto thina sibuya nasemazweni angaphandle sibona izinto sibona red mercury nazo zonke lezo zinto sidila nama-Russia babuye basenzele izitori ezibona ukuthi hey nawo ama-Russia engibhedela kodwa ke angikho ke lapho ke izinto sangelinye ilanga leso. Alright, siyabonga kakhulu sihle ngesikhathi sakho. Siyabonga nje nanokuthi ke uzoba nathi. Siyabonga ke ngathi ke konke okwenzayo ngingaphumelela uNkulunkulu akugcine. Ngiyabonga nje kakhulu. Engingakusho nje manje sesivala ukuthi kulabo abafundayo kuzomela bafunde bazimisele. I prefer ukuthi ube nayo iphepha elithile ozohlala nalo kunokuthi wenze ubugebengu kodwa bengizothi mina engathi ungathi uma ngabe uzochoose i-career kulabantu abenza ugrade 12 kulesikhathi sikusona uchoose i-career right oyaziyo ukuthi even if noma kuthiwa usawuthulanga umsebenzi izokwazi ukukuphilisa. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi angithi kanje bese uma ungabe uapply e-university iba nayo alternative phela ukuthi njoba mina ngifuna ukuba i-radiographer uma ngabe ngihluleka ama-point engiphikisa ngishoda ngama-point awu2 noma i-point elilodwa ithini alternative because abantu abaningi abahleze emakhaya psychological umuntu uvela abona ukuthi mina ngisakwazanga ukuba udokotela wamathambo shuthi sekuphelile ngami indaba yokuyi-university siphelile kanti ayinjalo ufuna into irrelevant kunakuleyo kade ufuna ukuyenza. Mhlambe somehow ke ekuhambeni kwesikhathi leyo nto leyo sukuyenza ngaleso sikhathi ingakwazi ukuthi ikwelisele la kade ufuna awufuna ukuya khona kunokuthi uvela uthi hayi mina angisitholanga isikole ngishode ngama-point amabili ngcono ube ngami ngiyoyihlalela ekhaya nazo zonke lezo zinto. Bese khuluma ngendaba yama-drugs. Ama-drugs kayinkinga. Abafowethu nje nosisi bethu nje kuzomela nje bebheke izinto. More especially abantu ababhemayo abanye bangena ema-drugsini bengaqondile ukuthi uyabhema namhlanje ubheme into ezokunokha ngenye indlela ongayi-understand kanti sekungena kwakho kulezi zinto kunzima ukuphuma kuzona zonke lezo zinto but ke lukhona usizo. Mhlambe ke nabanye sebengangena ke nje into enzokuxhumana babheke into ebhalwe othuleleni i-organization ebhalwe othuleleni i-crime and substance abuse bazofike babone ke khona iku-Facebook kakhulu. Amanye ama-account sawavala because bese befuna ukuntshontsha i-ID le esinayo kodwa ke ukuthi ngesimo sokuthi abakwazi ukuyintshontsha i-ID yonke because abana experience yalento esikhuluma ngayo thina yokuthi ijele linjani nazo zonke lezo zinto. Usungabhala noma yini ofuna ukuyibhala
uzophendula ngesikhathi esi-right. Uma ungaphendulwanga manje ungapheli ithemba, uqhubeke ubhalile iy'tori eziningi nje, siyasebenza sisebenzisana nomsakazo-ke omkhulu Ukhozi, bese kuba khona isiteshi nje esincane esisegole bathi i-KFM. Lezo y'teshi zona y'teshi esijwayele ukuthi makuney'tori esibonayo ukuthi lezi zingaphezu kwamandla ethu siziyise emsakazweni, bese-ke umuntu kube lula ukuthi athole usizo. But-ke nje ukufunda, ukubekezela, ukuhlonipha abazali, uzihloniphe wena, whatever uyenzayo uyenzisise ukuze uzokwazi ukubenefitha ekugcineni, nokuthi isikole naso-ke nje sibalulekile kunazo zonke izinto, kubalulekile. Manje uthi ziningi kakhulu lezi zinto mfethu, ngabe nje sikhuluma izinto ey'ningi, ezinye abantu ngiyazi abanye uma ngasethiwa siyazikhuluma zizoba irritator because zisuke zi-personal kakhulu, kodwa-ke isitori sangelinye ilanga leso. Ngiyabonga. Yeah, khona ozothi ufisa ukuthi athole nenamba mhlambe angikho expose kulezi zinto zashesha bento awikhiphi inamba yakho. Noma usaba ukuthi khona laba bazokukhalisa. Hayi, ake ngithi okungcono ngicela ukubanikeza inamba ye-WhatsApp group-ke okungcono abazosithola kuyona ukuze zonke izinto zabo zizoba right. Ngizobanikeza nje inamba entsha siyishintshile nayo beney'nkinga, kodwa-ke ngizobanikeza yona for ukuthi umuntu asheshe akwazi ukuthola usizo. Uzobhala whatever ufuna ukuyibhala kuLukhuzana ku-WhatsApp, then-ke inamba yegroup u-067 789 30 82. 067 789 30 82. 3082 igcineni. Ilapho umuntu angabhala whatever akafuna ukuyibhala-ke, then-ke sobe sesiyabona ukuthi senza kanjani. Abantu bangasibhaleli-ke la besitshela ukuthi bafuna iy'mali, benza zonke izinto. Abanye kuyenzeka omunye umuntu aku-inbox naku-Facebook, umuntu akutshela ukuthi ufuna imali nazo zonke lezi. Angani noma usuca sikhanda imali asiyikhanda imali bakuthi nathi sasithi siyazama-ke, sizama ngendlela e-wrong, but-ke uyafunda-ke kuyona yonke into oyenzayo, amaphutha nje sinawo. So yeah, noma ngabe yiphi inkinga umuntu anayo, maye nje bhala kuleyo namba leyo, ngiyamthembisa ukuthi uzokwazi ukulithola usizo. Right, siyabonga kakhulu. Kuningi-ke mina nje njengoSinenhlahla engufundile kakhulu-ke ohlelweni lwethu namhlanje Inside My Story noSihle Ntombela. Sembe ukuthi-ke nawe khona okufundile futhi kukhona-ke futhi nawe mhlampe-ke asazokusiza kukho-ke mawuqhubeka uxhumana naye. Nathi-ke sikhona ey'nkundleni zokuxhumana, uyasithola Select Africa TV ku-Facebook, Twitter and Instagram. Sikhona siyatholakala. Kwakho ukuthi kwenze nje ukuthi kungene naku-YouTube channel yethu, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente. Mina nginguSinenhlahla, le iSelect Africa. Asibonane ngosuku olulandelayo.